Sanibonani. Niyaphila. Ngicela uvume na ungakavumi sawubona. Uyaphila. Na ungakavumi sawubona.
Siyaphila. Siyaphila nathi. Asiqaliseni lo hlelo. Asiqaliseni lo hlelo nje ngokukhulu ukuphuthuma ngenxa yesikhathi. Siqaliseni lo hlelo. Ngiyeza kuthiwa abanye abahlali asiqaliseni le nkonzo. Ngizocela nisibekezelaneni. Ngizocela sibekezelaneni isikhathi nendawo sikuyona. Angithi siyathembisana sobekezelana. Angithi njengamanje sesingena enkonzweni. Ayibonge Nkosi. Bayaphila abazalwane. Amen. Bakhona abazalwane. Amen. Oh Baba siyabonga. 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 Nginesiqiniseko sokuthi uyalaza ulicule. Na ulicule nje ngoba phela ngithi uyalazi nawe. Ngifuna ukudedela baba umfundisi aqalisele lenkonzo kodwa ngizokwazi ukumdedela usenje nawe. Nami ngisenje. Ayibonge Inkosi. Angithi ngisakufuna nje ukuthi asikibe nawe kule nkonzo. Ayibonge Inkosi. Oh Baba siyabonga. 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 Oh Baba siyabonga. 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 Oh Baba siqalisa le nkonzo yababa umfundisi babusithola uzosihola ngayo. Kodwa ulindile. No, ayikuyona iproblem yokuthi akufika olindiwe. Into eyinkinga olindile akanayo umlindi. That is why uzobashintsha baze bawu5. Into eyinkinga umlindi ukhona kodwa umnikazi omlindile akekho. So ubhasobha ingozi yokulinda olindile engekho. Kodwa lo yakhaya maye yakha uyakhelisa umnikazi okwakha engekho. Ayibonge Inkosi. Mhlawumbe ngizokhuluma kabi ngoba mhlawumbe usahlele ekulindeni. Ngizokhuluma kabi ngoba mhlawumbe usahlele ekulindweni. Mhlawumbe usuyayibala iminyaka. Mhlawumbe nengane futhi ziyanda kodwa into eyinkinga. Akuyona inkinga olindiwe. Into eyinkinga wena olindile ukuthi umnikazi omlindi akekho. Into eyinkinga uma uthandaza uthandazela indoda ngeke izofika indoda kodwa uthandazela umyeni. Asiqalisele le nkonzo baba usithole. Nisekhona babazalwane? Amen. Angiyeke ukuthandazela amadoda ezofika amadoda. Awuthandazela umyeni. Akithi indoda kuyabe indoda yobani. Kodwa umyeni kuba umyeni kabani. Ngithi indoda izofika futhi igqoka ibe yinhle. Uzuyibona cha iyona. Kodwa kuyona ayibonge Nkosi. Asiqaliseni le nkonzo nje ngokukhulu ukuphuthuma. Kodwa lo yakhayo. Umnikazi umakhe maye ngekho yakhelisa. Ayibonge Nkosi. Ngisothandweni. Ngisothandweni. Ngisothandweni moyo ngcwele.
isothandweni moyo ngcwele. Niyaphila bazalwane? Ningixole phela mase ngikhulume kabi ngoba manje ngizogcina ngihamba ngedwa. Asihambeni sonke nje, asihambeni sonke. Bengicela ozothandaza ngaphambili eze ngaphambili athi masiqalise le nkonzo siqhubeke nohlelo lethu ozosithandazela. Akubhalwanga ke la ukuthi makasithandazele. Uma kunene zondi. Uma kunene zondi eze ngaphambili azosikhulekela siqalise lo hlelo bese sidedela ubaba uSithole. Ayibonge Nkosi. Namhla Nkosi seyamangala omama sepheka ebo baba wena wongena se ngobe sasonende baba wena Ayibonge bazalwane. Amen. Angibingelele obaba befundisi, ngibingelele osingaye, ngibele imindeni yonke le emibili wakaMadlala, ngibingelele abazalwane bonke abakhona kuleli tende kanti kuJesu Kristu. Amen. Asikhulekeni ke bazalwane. Baba omuhle isenkosi Jesu Kristu. Siyabonga baba ingcwele. Siyabonga moya kaThixo. Siyabonga isenkosi Jesu Kristu. Sibonga leli thuba Nkosi. Esemasicela kuwe Nkosi lolu suku lempumelelo walenza Nkosi la impumelelo. Ingakho Nkosi ngithi Nkosi namhla siyamangala. Masibheke emuva Nkosi enamandla ngoba kuba ungekho na Nkosi ngabe sasala endleleni. Baba siyabonga labantwana Nkosi abazohlasela kule ndawo Nkosi noxolo. Phakama ke wena Nkosi enamandla. Usebenze Nkosi emfihlelo lakho. Usiveze babufundi bakho. Nansi lemndeni Nkosi namhlanje emibili esikumndeni owodwa. Siyahlanganisa omuhle siyacela kuwe Nkosi namandla kuba konke okuzokwenziwa esazowenza umsebenzi babumfundisi ube khona nawe Nkosi noxolo ngegama likaJesu kuze phakathi. Amen. Amen. Siyabonga asithole okaMadlala ozosamukela phakathi kwekhaya. Maye khona okaMadlala ozosamukela kuze siqhubeke nohlelo. OkaMadlala. Phela mina futhi anginqeni mina ukucula mina. Kube ngathi ngise endaweni ethile ayibonga Nkosi. Ofuna uyakhona magazi khulekele alungisele ukuya Uthandaza lokujula uthandaza luke emendweni. Uthandaza luke nangu mawusakho. Ngibona abantu bakaZondi bona basilethele imbali. Amen. Hey ngiyanibingelela abantu bakaZondi basemzini. Ngibingelele nabakaMadlala. Ngibingelele noSingaye nobaba bonke abazosipha namazwi nokuzosihlanganisela abantwana phakathi kwekhaya. Siyanemukela phakathi komuzwa kaMadlala. Sinemukela ngenhliziyo enhle sijabulile. Hayi ke engakusho nje abantu abami ukuthi nisilethele usudu omnandi.
Uswidi ke lo ufike lana phakathi kwekhala kaMadlala. Sesike sathi kumbona khona lana nje ezosazosibona. Sambona uswidi lo omnandi odlekayo. Sifise ngathi uNkulunkulu angasiza ke achilize konke okubi okuphakathi kwaleli khaya. Bese kungena okuhle ngaso sonke isikhathi. Kusijabulisa kakhulu. Sibonga ubaba wethu ngoba uyasho naye ukuthi uswidi omnandi lo ongena phakathi kwaleli khaya. Engathi ngebe khona ke omubi ozongena phakathi kwabantwana naphakathi kwekhaya. Kube kuhle njalo bazalwane. Into ehlanganiswe uNkulunkulu kuthiwa ihlukaniswa umuntu. Sifisa kube njalo ke bathandekayo ukuthi phakathi kwaleli khaya bese kuba khona ukuthula masikhona le ntombazane yaphakathi kwekhaya. Nabantwana bamhloniphe naye abahloniphe. Ubaba kakhulu nje esijabulela yena kakhulu ngoba thina umnakwethu ke lo ufika kuleli khaya. Ufike kukhona ingongolozi ke ezindala phambili. Bonke lemizamisa abana kwabo. Nanguma uyena okhona uma wethu lo. Bonke laba banakabo kuyashaya namba abanye. Simndeni omkhulu asiphelele futhi. Yena kuseke wasibona seyasazi. Engikuthandayo nje ukuthi hayi nisilethele uswidi. Uswidi omnandi othandayo ukuhleka. Into esimthanda kuyona simthandela ukuhleka. Siyamthanda umntwana athi mefika kube ngathi kade afika. Simzwile ukuthi uyazi umnandi bazalwane. Umnandi bazalwane. Njengoba eqhamuka lapha nje ehleka. Sibona ithi ayiswidi phela vesli. Ithi mayiqhamuka intombi Zonde ihleka kube mnandi. Siyabonga kakhulu bazalwane ngathi ngikaba kuhle. Nakumali ekhona bazalwane. Kwake kwathi samsubikibiki umaye ke sibhedlela. Sathema sathi uNkulunkulu uzosisiza. Kanti uyayazi indlela eqondile. Kodwa ke mangabe ephumile uma bese uzongena lo swidi omnandi phakathi kwekhaya. Siyakujabulela lokho ngathi naye angamemukela lekho phakathi kwekhaya. Abese siphi isithombo ke nje phakathi kwaleli khaya. Isithombe ehlekisayo. Ajabule babadlalisa phakathi kwekhaya. Siyabonga. Siyabonga ukwamukeleka. Bengicela nishaye izandla senamukelekile. Senikhathele. Angidedele baba usithole ngale kokukhulu ukuphuthuma bazalwane. Angidedele baba usithole athathe le nkonzo afisa ukuyenza ngenxa yesikhathi bazalwane kuze siqhubeke. Over to you baba usithole. Angibingelela abazalwane bonke nje dendeni egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu ukuzana uNkulunkulu emuhle esihlengile sonke saphelela sabakhona. Sesikhona ke baba, sesikhona bafowethu, asiyenzeni ke le ndaba iphile ngoba sesikhona. Ngiyaqala vele nami ngibonisa umcimbi oqala ngalesikhathi. Umshado ungena ngo-3. Ayina ngo-3 ngo-past 3. Angazi ubani ube late, angazi ubani. Noma umfana wala ekhaya ube late ukuyezansi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi umfana wala ekhaya. Anginjalo. Ubani ube late? Ubani ube late? Asikabi nawo umkhwenya njengamanje senomfana wala ekhaya. Ubani ube late? Umfana wala ekhaya. Umfana wala ekhaya ube late. Udale kuze kungena lesikhathi lesi. Uthando lu kababa lunje ngolwandle lubanzi lujulile luyazengayi lubanzi lujulile
luyazenga niyaphila kodwa ukuphila ke nje niyaphila yazi lento yokuba semshadweni angiyitholi la ngiyayifuna ngiyitholi nje ikhona lento yokuba semshadweni kodwa ngisabathe ngiyayifuna mina angiyitholi ake nifuna niyithole ngeke ngiwuqale lo mcimbi ingekho siyeke isandla manje lento ngiyayifuna mina yabona into basemshadweni anikho kiyo aninayo nishiye emakhaya Somandla uzuyigcina impilo yami uzuyigcina impilo ngempela ukhusela umoya wami yabona ingathi mhlambe etafuleni kuhlezi abantu abarong ngizohamba ke ngijonge kuwe amaxesha ngamaxesha onke ngamaxesha onke ungabuke ngathi udukile yabona khona ngathi badukile la hayi bonke inkosi ake ngibe bazalwa ngimfishane kakhulu ngenxa yesikhathi necase ayisize yaqala manje ngihlezi la etendeni ngitshela ngokushaya isikhathi secase ngoba sengihlezi ngibuka icase yaqala nami ngiqala lo mcimbi bakhona abasupport case la endlini ake nithi ngibona becase likhona ibhakabhaka hayi mina ngiyicase abafowethu hayi bonke inkosi cha bazalwane cha ngizoshesha kakhulu ngiyathembisa abafowethu ngizoshesha ngiqede sizwana ngizoshesha ngiqede mfowethu yeso vele ngiyashesha ukuqeda mina uyangizwa mfowethu uma nginikeza umsebenzi ngiye ngisheshe ngiwuqede mntakama nguyezwa mfowethu ngiyashesha nje ukuqeda angihambi ibanga elide ngithi 1 2 ngiyeke ngiyashesha nje ukuqeda mina ngenxa yesikhathi mntakama isikhathi bese sifishane ngiyaqeda masinyane kodwa bese sithi isikhathi ngiye ngihamba ibanga ngihamba nomamthalane nami umncane ufakazi oqanda ikhanda ukuthi bonke inkosi kunjalo ke ngiye ngizama ukuthi ngiphuthume ngiyaphuthuma ezintweni eziningi engizenzayo bafowethu ake singene kulo mcimbi ngingabambezeli abantu ukusheshe ngiyeke masinyane ake simeni ngezinyawo bafowethu cha uJesu unobubemi ave nama kabuhlungu uJesu unobubele na uJesu unobubele na uJesu ungithatha lawo angithathelana bangekelana uJesu uMadlala ake nimeni kahle nje uMadlala yeke qoqa izandla Madlala yeke izandla manje ima thatha wakho umbe ngasenhlizweni yakho ilaphi inhliziyo yakho nethi ilaphi amunguzi into yakho ilaphi ingala umbe ngakiwe inhliziyo Thothandiwe wakho umbeka ngasenhlizweni Madlala awuyeke ukulunga manje yeke ukulunga yeke ungalukhoqa izandla futhi ngiyabona ushayile kancane ngazi ukuthi amahloni awami namahloni ngiyacabanga ukuthi ukushaya kancane lutho azange uthinte awuthinte isidalwa futhi
hayi unjakathi nje qobo babona abakazoli bakazoli ake phakamise mdlalo abantu bakazoli Kikiza Zondi bakhona bakamadlala bakhona ake ngibezwe Ake sihambeni ke bafowethu ake sihambeni siphuthumeni masinyane ngicela sonke nje bafowethu sibe ingxenye yalomshado so qeda masinyane uzobona mina u20 minutes mningi kakhulu ngiyashesha ngendlela emangalisayo ngiyacabanga second half yeKaizer nePirates ngizoyifica ngizoshesha kakhulu ngiyaxoxa bazalwane ungambathi ibhantshi likhona kodwa ngenxa yokufudumala bogogo nenxolelo la ngikhona kodwa ngenxa nginale nginoshukela nomama wakami uyazi nginoshukela silapha sihlangene phambi kaNkulunkulu naphambi kwalabantu uba sihlanganise lomlisa nalowo wesifazane abaphambi kwami ukushada kuyinto enkulu engcwele kuwumsebenzi kaNkulunkulu kubonakalisa ubunye obungcwele obukhona phakathi kwaKristu nebandla lakhe kuwumsebenzi ohloniphekileyo phakathi kwabantu bonke ngakho ke akufanele ukuba umuntu angene kukho ngokungaqondi kahle akwenze kalula nje kodwa makwenziwe ngokuhlonipha nangokuzinza nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu abashadayo bahlale njalo ngokuthandana babe nobuqotho omunye babe nobuqotho opheleleyo omunye komunye kulokhu kuhlala ongcwele laba babili sebeze phambi kwethu ukuba bahlanganiswe ngokusemthethweni Kikiza unjanje ay yabona nina nobabili ke manje ngiyaniyala nina nobabili njengalokhu niyakubuzwa ngosuku oluzayo olusabekayo lokwahlulelwa mhla izimfihlo nezinhliziyo zonke ziyakudalulwa ngithi nanazi utho olungavimbela ukuba ningashadiswa ngokomthetho luvumeni manje noma nithule yazini ngempela ukuthi uma kuhlanganiswa kwabantu kungayi ngezwi likaNkulunkulu laba abahlanganiswayo nguye uNkulunkulu ukuthathana kwabo kuphambene nomthetho kaNkulunkulu ngiqoleni kanje manje yakwazi ukukhuluma uyazama futhi uyazama ukukhuluma ake sambe ke madlala kukodwa lokho ukukhuluma madlala ufuna ukukhuluma bakuzwe labantu ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo ongangithiya mina ubani wena ongangithiya mina lakhe madlala kuba ngahlanganiswa ngokusemthethweni no awuphinde cishe wabizela igama lomunye kolomunye uyena kikiza bo
ngiyaqinisa ngithi Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo akukho lutho engilwaziyo nolungangithiya mina Zandile Zondi ukuba ngingahlanganiswa no Siboniso Lucky Madlala. Siyabonga. Ukhona onikela lenkosazane kulombhemlo. Akeze uma ekhona onikela lenkosazane kulombhemlo. Akeze madoda. Coka mali insizwa. Hayi futhi ngeke ufike la ungasho lutho nje mfowethu. Wena unikela inkosazane kulombhemlo. Siyanibingelela nonke. Amen. Thina bakoZondi namhlanje sithi siyanikela ngoZandile indodakazi yethu kaMadlala. Iyazi iphuzwe kahle. Sithi ayihloniphe, ithande uMadlala, ithande bonke abakaMadlala, yenze konke okwenziwa kaMadlala. Siyabonga. Siyabonga baba. Akuphenduke wenkosazane uMadlala. Madlala nawe uphenduke. Madlala ngithe ukugoqa izandla kanti ngitshela. Madlala wahuma kanjani noma kanje? Nakho ke khabalti akawo madoda sisho. Waqonda ngathi uyiphoyisa nje manje. Mhlawumbe usubheka mina. Bheka ubani igama lakho? Bheka uZandile. Iyaphefumulela phezulu. Madlala musubheka phansi ngithe bheka uZandile. Awekho siyamthatha lo muntu. asambeke Madlala yashesha masinyalini mina Sipho Johannes Mina Lucky Siboniso Madlala. ngiyakuthabatha wena Thokozile Miriam Zandile Zondi ukuba ube umngami ohlangene nami ngokushada umngami nami ngokushada. Ngiyabheka ungabheki futhi ngiyethembisa ngeze isivumelwano phambi kaNkulunkulu naphambi kwalabo ofakazi ukuba ngikuthande ligama lisho kahle ukuba ngikuthande ubheka phela mina Madlala ngithembeke ngibe indoda yakho ekholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu esahlukaniswe ukufa hawu nkinkiza khona ngisukume kahle khona umbheke kahle yambona uyakubuka yena yambo nawo kumbuka Mina Zandile Zondi ngiyakuthabatha wena
Ngiyakuthabatha wena Siboniso Lucky Madlala ube umyeni wami ukuba ube ngumyeni wami ohlangene nami ngokushada ohlangene nami ngokushada futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano ngenza isivumelwano phambi kaNkulunkulu naphambi kwalabofakazi phambi kwaNkulunkulu naphambi kwalabofakazi ukuba ngithembeke ngikuthande ngibe umkwakho okholekayo ngibe umkakho okholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sahlukaniswe ukufa hayi kikizani ayibambe bafungile nibaswile uka futhi mfowethu ake ngicela indandathu siphuthumeni masinyane uyazi kunento engiyiqaphelayo la bazalwane sengingayenza imishado yabamningana futhi nenkonzo zokuthembisana ngazenza zaningi kodwa kubona bonke abantu asebebathembisa ukuthi baye emshadweni ilabo bokuqala abafeza isithembiso sabo sasikhona mhlawumbe ukhona nawe emaflethini benenkonzo yomthembiso ukuthi uyamthembisa ukuthi uzomthatha wathi uDiphi uyathembisa ukuthi uzolinda alinde uMadlala ehleze elindile wasifeza isithembiso kikiza bonke abathekanayo ake sicela izindandatho uMadlala ubana ngimele ngenye indlela uMadlala hey Madlala yeke izandla alikho igama gama lakho gama lakho zolibonga bahlala ekuphileni kwakho baqhubeka emfuni wakho kuze kube sekupheleni kwempilo zabo ngoJesu Kristu Nkosi yethu manje ngoba ngeke sinavuki sikhona sibekwe asivuke
kodwa ithi ingoma ungena nathi akasicishe izinkinga abaningi bayamshiya angisoze sothandana bonana akho iphi yakho la baba iphi yakho la iphi hayi wayikhopha mfana awuthathe umngakho mfowethu abaningi amazulu uyakwazi ima madala uyakwazi madala yebo ngizazama uyazama madala uyazama nje umfana ngifaka impela ufaka impela udlalo wena madala hayi uthi uyazama uyifaka impela yabona ke madala ke mfuthu angifuni mina madala ukuthi ngithini kuwena ngifuna ufake kahle madala ungatatazeli ngiyakunika isikhathi sakho ukhuluma amazwi amnandi ukuthambisa umumo lo yabona wakho lo muntu ngifuna madala uteketise usho kamnandi madala kodwa khabadala usho kamnandi wow ndikhulu ufake iringi walifaka iringi le walifaka nje iringi le ufake iringi ngaphandle kwamazwi hayi mntaka hayi uqale kahle umcimbi madala ungavani nje madala yakuzwa ngithini qale kahle umcimbi madala uhambe kahle nawo umcimbi uqede kahle madala asambe madala zomnika lo kukhuluma debuletha phela mama madala sosunda madala angifuni indaba nimenitsheke angazi ngamakhamera ngibasithile ngithi ngangifuna ube namahloni madala la mina khala khona ke madala hayi nginasandile zonke hayi hayi yawa yabane yawa uwile yawa izandathu yawa iwile mfowethu phansi indandathu kulungile kodwa qhubeka madala izoma khona kulungile madala qhubeka izandile zonke la asikusiza ngasikusisa konke sinakho asikusiza ngako asisho zonke iy'nhlanhla ngiy'busiso ngizithathe la thatha la uqedile madala uqedile
awashesha ngiyafana uyashesha hayi uzoba nenkinga madala boshesha kangaka shesha kangaka ukufaka irile awu madlala usuqedile Angedile madala musukucheka ima kahle madala woza ngala madala ehe hawu manje mawufaka izinto ufaka utshekile uzokwenza njani ngoze nje madala Zandi iyona ithathe kodwa bese isikhathi sishintshile uwezandile nawo nelungelo vesa phela madlala nawo yimtip manje uyathanda nje ujaha kangaka yabona Debbie Zandile pretty igama Zandile pretty Debbie wakaZondi awuzifakeleke ngokwazi nangu madlala angazi ukuthi umadlala wena usuready madlala sukulungela njengoba usuvezile nje umuntu lo lungileke madlala ke Zandile kusazani awumuntu ngithi ngale ndandatho badlala ngithembisa ukuthi ngikuthanda ngensuku zonke zokuphila kwethu ngikuthobekele ngikunike konke okufisayo ngithembeke kuwena ngithembeke nasemndenini wakaMadlala ngibe unkosikazi nozokunika isithunzi emphakathini ngohlezi ngithanda size sahlukaniswe kuwo moya wa usebe emoyeni mo so then ithi with my soul it is well it is well Banyan awengwile osandala kafuthi wanda angakwazi ukwenza wozangala ukhona bezosayina masinya Jesu bambethele Calvary ngena ezono iyo Yo Calvario
Second. Yebo Hawu siyabonga. Amen. Musu right? Okay, right. Wanginika umvuzo omkhulu. Siyabonga asithethe ubaba uSithole aqhubeka ubaba uSithole. Dlala kamnandi Job hey. Siyabonga labantu abakwazi ukuhlala ngithe enhlizweni kodwa awushisi kahle ayikhona. Akusele ukuthi asiqhubeke bazana cha seniqedile ke mina abazalwane. Kukhona okusele. Kukhona okusele. Kukhona okusele. You may. Ake mina ngenyawo seniqedile mina. Seniqedile mina imani ngezinyawo. Ngiyaphuthuma nje yabona angiphethe nje iBhayibheli ngoba angizofunda iBhayibheli angizokwenza lutho. Angifike inkosi eyozothi nathatha uJesu la mina cha. Khona ingane endlini. Umampi njani kanje? Umampi njani kanje? Safunda yakho thina ngimampi nje asazi. Madlala. Awubheke kancane.
50 kube official. Ngibayeke. Khona abantu abadala lana khonini. Bebeyaphi kanti bona la? Hayi umuntu othi kanje. Umuntu othi kanje. Bebeyaphi abantu abadala besiyaphi ingane kanti? Khona ingane la endlini. Uthini madlala? Bayazivela abantu hayi ngeke. Uthi hayi bayazivela abantu. Angazi bazina abantu badlala. Hayi ngentanga. Siwa kude. Awuphinda madlala? Ngisuka kude. Uthi madlala niyazi vele leti isuka kude. Ila nje manje vele isuka kude. Kodwa kuba ngiwuqedile umshado wami kahle mina. Imina oshadisayo la. Imina okugcina futhi. Imina umfundisi. Imina engibanika igunya nelungelo. Wena usesiphanza unamandla ukunginqanda mina. Namhlanje ngiphiwa amandla okwenza lo mcimbi. Wena okwakho ukuthamela umcimbi oqhutshwa yimina njengomfundisi. Hayi ngakhuluma manje. Yimina namandla phamandla ukuba lo mcimbi ungakapheli awakapheli yimina engizobusa ngithe nguqedile. Ngizokwenza konke engikwenza kubantu engibashadisayo. Ungixolele ke ungixolele. Siyomani ukhophoza ubheke phansi. Yambona uma udadewethu sevano. Khophoza ubheke phansi bona amahloni bowusaba. Hey, yabona nami ngumfundisi nje mase ngifika sithole ngusithole. Ukhona ngushiya lapha ya ayibonge inkosi. Ngeke madlala ngeke. Ngeke madlala ngeke kiye. Sifuna ukubangela into sifuna ukuphuma sile kwenze okunye madlala. Ngeke nje Depi. Usubheka mina. Madlala, musumbheka nje, mbheke nje. Phenduka, madlala phenduka umbheke. Ngeke. Uthando lwakho luya. Ngiphelanya. Ungiyengile. Ngisothandwe. Ufuna ukubaleka madlala, manje ufuna ukubaleka straight. Ufuna ukubaleka, ngeke ngize ngiyeke. Sokubamba madlala. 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 Wabhekana madlala. Madlala. Musubheke intabeni madlala nangu uDebi phambi kwakho. Madlala. Yabona madlala. Debi. Madlala. Wena usibize sonke la size la ekhaya sizokubona. Sikhona ke sifuna ukubona madlala manje. Ngeke. Yabona ucwasi, ngeke. Ukuthiya la, madlala. Yeka lapha ngeke lokho. Ngeke lo madlala ngeke lokho. Musubamba nje madlala uyeka madoda. Madlala. Debi yeka le. Mthatha futhi ngithatha lento engasithathelani. Madlala musugoqa isandla izi ya. Wena dala. Wena nginikeza igunya namandla nelungelo lokuthi eze bekhona abantu bengekho abantu. Khona umama khona ubaba la kulungile kodwa njengomfundisi mina ke engeza lo mcimbi wokushadisa noDebi ngiyakunikeza ilungelo lekho njengoba ngilinde wena nakho nakho
nakhona nayi badala hayi siyabonga bafowethu nange ubadlali uyaphi masheleni ake ngiguqe ngamadolo siyabonga besicela kunomfowethu la kunozakwethu la inceke yenkosi ubaba uSithole akeze nganeno la bazalwane ubaba uSithole akeze masinyane la nganeno inceke yenkosi umfowethu loyo ngizokwethemba njalo ngobu angisekele ezulwini ezulwini sikhulekele isibusiso phezulu uNkulunkulu wethu ongcwele ebunyeneni balomshado ukuthi uNkulunkulu okhona uyasaphila ize sikhulekele ukubaqala bakho lomndeni iba uNkulunkulu wakha nabo Nkosi yami iba uNkulunkulu olinda nabo bomuzi abazowulinda ngegama likaJesu ehlulekisitha wehlulekisa amadimoni uphumelelise inhloko lakho ngalo mshado ngegama lakho elinamandla likaJesu Kristu Nkosi amen angishiya singahlala siyabonga kakhulu kubazalwane kakhulu umfowethu lo inkonzo yakaSithole le ayibonga inkosi bengadla ndakusuka abantu bakaSithole ngabona into wazi uyibona benje akusuka abantu bakaSithole la etendeni ungabona cha kahle lo mcimbi wakaSithole asibongeke bafuthu ake ngisuke mina ngiqedile ngeke ngibe namazwi ngabe ngingishonisela ilanga kodwa nje Debbie uziphathe kahle ekhaya la kaMadlala uthanda umyeni wakho ayibonga inkosi Madlala nangu Debbie nayi insimi Jesu Madlala khothoza kuyona ungabheki kwenye indawo iyona le khothoza kuyona weDebbie ayikho into ebanga isidina nesicefecefe nesiyaluyalu somuntu wesifazana okhuluma njalo ayikho into ebanga isiyaluyalu nesicefecefe ngathi ungaphalaza umuntu wesifazana okhuluma njalo uvuka sikhulume vuka uhlale yikhona lithi uvuka hlale sesiyabonga ke bazalwane eMadlala sengiyekile mina kunesilwane weWonderboy okuthiwa uBhejane uyazi abantu abazikela uBhejane abawufuni noma ilaphi abahambe ufuna noma lapho uBhejane bayazi uBhejane bazowutholaphi ngathi isiqiwi isikhulu kangakanani isiqiwi kodwa uBhejane unendawo eyodwa ozikhulula kuyona mhlawumbe lethi ungayazi ngiyaxoxela mina uBhejane unendawo eyodwa ozikhulula kuyona la uqale khona njalo ngisho ungahamba uyozuma ngocingo kodwa mawucinekile ubuyela la azi kahle la izikhulula khona endaweni eyodwa le ndawo uyizwa kahle wena uBhejane awuzikhululi noma ilaphi unendawo eyodwa ngathi isiqiwi singavuleka sendlaleke ngendlela emangalisayo ube le uma kathi uzikhulula la umpitsheke khona uzobekezela ukuthi azafike uzwile Madlala iyona insimi le ngisho ngaxineka kanani baba ehambeni angikwazi sebenzaphi angikwazi usuku yephi kodwa olinda ufike ekhaya angeke Wonderboy baba qhubeka Nkosi yami angazi mekusuka la kwenziwa njani baba
angazi kwenziwa njani bekusuka la kodwa ke bazalwane ngenxa yesikhathi ngicabanga ngoshaya o4 manje singanibambezeli ngiqedile mina mina bengangishayela ihlombe mina hawu aningqomi wanda phela kwaza baba masinyane angazi sithule likwenze kanjani la siqedile labazalwane ake ngibanike iphepha labo ake ngibanike iphepha angazi ngilinika abani iphepha ake mina ngesinyawo bafuthu singiqeda masinyane nginika iphepha leni official zwileke ube inkosikazi yephepha koza madlana nathi bazalwane lesingakaphandle umgqibela ngithi uyabona ngolesine abahambe be-home affairs la bethanda khona bebethanda bengagibela bayeThekwini bebethanda bengaya ngala ngakomtshezi bebethanda bengaya eMaritzburg la bethanda ukuya khona nje bazofika balithole isitifiketi sabo e-home affairs ngoba mina ngiyona imbombayi umfundisi uqondile wadlala kamnandi uJobe mina uSithole igama nguGugulethu nabanye kuya ngami lezi insuku nje Gugulethu dlala kamnandi uJobe konke nje kungami angazi linikwa bani ake ngibanike bobabili angazi bapha bama tape khona kuzoshutha kahle ake nisithatheni ke bafuthu bashuthayo kikizani nangakikizani ngoba ungenaso wena ayike bafuthu ke sebeyokwenza njalo ke baye-home affairs bamba abakashuthi uMadlala ngimazi Madlala mina uMahloni kangaka uMahloni siyabonga ke bafowethu kakhulu seni right bafowethu wonder boy siyabonga bazalwane uSithole ngokucelwa ke bazalwane ngenxa yesikhathi bengizocela nje umndeni wakaZondi uphumele ngaphandle ngathi khona inkonzo abayoyifeza bobe sebebuya phakathi sesiqhubeka nohlelo kodwa ke sesikwenze konke siyabonga kubaba uSithole osibusise ngomthandazo ubaba umfundisi lo yabazalwane ubaba umfundisi wakhona so bazalwane siyabonga Mondesi ungasiphakameli siyakuhlonipha uthi xa kugcine nje akusibekela kubusise njalo so siyacela kumndeni wakaZondi siyacela ukuthi bazophumela ngaphandle khona bayokwenza ngesikhathi uDJ idlala ingoma then from there sobe sesiqhubeka nohlelo siyabonga ukuthi udlala umlilo ngesikhathi bephuma dlala umlilo sobe sesiqhubeka nohlelo over to you DJ I'll go to
I'm